Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethi nesintu. Amavasha bahlosile, bathi uzokhuluza ugogo bewethu. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bungaye esintu wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje itsizwa simbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nezinyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalepha useshaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe ukuthi umusha kule channel. Ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Ngumshana wakofuze fulele omashiya amahlangathi azoshumayela. Ngumzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe. Upheshe kaMagwiyana uMagwene kaVaphi uVaphi kaNokhonjo. Kuhlala kuyintokozo bafowethu ukuthi ngifike la kwi channel ethu enkulu impunga esintu TV. Mina ke insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba uNtombi samncumela insizwa siyamkhombisa ngesinene saphuma ehlathini ekseni ngovuke savuthula ngoba sigcwele amabele. Ngikholwa likholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni ugxamgxama usathe enkakane lakhe lathi ngihamba litheselo site lathi ngahamba. Ngumjabulelo umamatheka komkakhe ngoba njalo umamatheka ukuthi faca. Ngumuthi wentombi ezithi zikabuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni iqega isimilo maqede sikhohla amasokana. Angiyibambe la. Hlala kuyintokozo ke bafowethu ukuthi ngifike la kwi channel yethu enkulu impunga esintu TV la sike sisusane khona inkungu emehlweni ethu. Uzokhumbula ukuthi isikhathi esiphila kusona siyisikhathi samanga kakhulu nenkohliso. Amanga awagcini ngokuthi agcwale nje emhlabeni kodwa nasendaweni sizethembayo nakhona yaba khona ngisho emasontweni. Amanga maningi ngoba kukhona ngisho abefundisi abazibiza ngabefundisi kanti babafundisi bamanga. Manje uyabona ukuthi isikhathi esiphila kusona siyisikhathi esinzima kangakanani. Ingakho ke la kwi channel yethu enkulu impunga esintu TV sike sifike sizokwembulana inkungu sabantu sichazelane sicaciselane ngezinye zezinto othola ukuthi labo sibathembayo abathi mabezikhuluma bazikhulume zifike endlebeni zethu njenganesiminya kanti ziyinkohliso. Ziningi bafowethu nodadewethu izinto ezaphambaniswa ziphanjaniswa amasonto. Uzokhumbula ukuthi ukusonta mangathiwa sihlaziya igama elithi ukusonta liyakuveza ukuthi uma umuntu ethi uzosonta into ethile uyabona njengoba ngibheke ngapha uma umuntu ngizokwenza isibonelo ngokusonta intamo umuntu umethi uzongisonta intamo uzoyijija intamo yami le ibheke le ingasabheki la kufanele ngabe ibheka khona. Makufika amasonto afika isonto imiqondo yabantu yangasabuka izinto ngendlela ekufanele ukuthi izibuke ngayo. Abantu izinto bangasazibuka ngendlela ababedalwe ngayo ukuthi bazibuke ngayo kodwa bazibuka ngendlela yesonto ngoba imiqondo yabo yayisisontiwe. Kodwa ke la kwimpunga yesintu sike sikhumbuzisane sicaciselane zonke lezo zinto. Uyabona namuhla bafowethu kunento engifisa ukuthi ngizoyiveza kubantu. Ngizokhuluma namuhla bafowethu ngomuthi. Ngizokhuluma namuhla bafowethu ngekhambi. Ngizokhuluma namuhla bafowethu ngempande. Uyabona bafowethu makufika amasonto asisusa entweni eziningi zethu thina abantu abampisholo esathi masidalwa nazo zadalwa ukuthi zokwazi ukuthi zisilekelele. Kodwa makufika amasonto nondlebe zikhanya ilanga basibona ukuthi uma sibambelele kulezi zinto zethu esadalwa sabekwa kuzo ngeke basenze lutho kanti bona babefuna ukusenza utho. Emasontweni amaningi kunezinkulumo zokuthi uma ukholwa akufanele ukuthi usebenzise umuthi.
ngiyawafakazela lawo masonto vele umuthi awufuneki ngoba umuthi ungcolile. Yabona mina ibandla engikhonza kulona kwaShembe ebuhleni kubhalwe ngisho esihlabelelweni ukuthi kuyisona kona lokho kuphatha umuthi ngesandla sakho uyikholwa uyofana ukufa fi. Vele umuthi ungcolile umuthi. Ayikho into engcole njenganomuthi. Umuthi ungcolile kakhulu. Umuntu ophathayo ngesandla sakhe ngeke ahlambuluke lo muntu. Ingako umbhalo usho ukuthi kuyisona kona lokho ukuphatha umuthi ngesandla sakho uyikholwa uyofana ukufa fi. Ngoba umuthi uyinto engcolile, uyinto engahlambulukile. Ningangijahi babukeli. Ingakho ke namuhla babukeli bempunga yesintu ngithake ngifike ngizochaza wona umuthi ukuthi uyini umuthi. Ngoba abantu abaningi bayadideka makukhulunywa ngomuthi ukuthi kukhulunywa ngani. Umuntu uthe kubona usuphethe ikhambi bese acabanga ukuthi uphethe umuthi. Athi sihlabelele impunga yesintu kubhaliwe waphuza iboza. Iboza lo umuthi bese ngimphikisa mina ukuthi iboza lo wona umuthi. Iboza kodwa liyikhambi. Kunomehluko phakathi komuthi nekhambi nempande namaXolo. Kunomehluko. Ingakho ngithi angifike la ku-channel ethu enkulu impunga yesintu TV. Ngikwenze kube unogwaja omhlophe ugijima ehlungweni ukuthi makukhulunywa ngomuthi kukhulunywa ngani. Uma umkhulu womkhulu ehlaba umuntu ukuthi angalinga azawusebenzisa umuthi wayekhuluma ngani. Ngoba bafowethu kunomehluko phakathi komuthi namakhambi nezimpande. Befika amakhehla kumina athi uyalibona izambane mfana, ngithi ngiyalibona izambane. Uthi izambane uma litshaliwe, izambane malitshaliwe awulubona ukuthi nanti izambane kodwa ubona isihlahla ukuthi izambane leli. Uma ubhatata utshaliwe awubona ukuthi nanga ubhatata, nesiqu sawo awukwazi ukusibona kodwa ubona isihlahla okuwukuthi ubhatata lo. Nedumbe ngokunjalo, nesiqungwa ngokunjalo. Awukwazi ukubona impande esenhlabathini kodwa ubona okumilile ngaphezulu kwenhlabathi. Asetha amakhehla isihlahla sezambane angithi uma kutshaliwe uzothi naka amazambane kodwa ube usho isihlahla amazambane asenhlabathini. Amazambane njengoba esenhlabathini asekele lesihlahla sezambane wena osibonayo. Kusho ukuthi amazambane ayizimpande zalesi sihlahla. Ubhatata uyizimpande zalesi sihlahla. Amadumbe ayizimpande zalesi sihlahla wena osibona ngamehlo. Ngesizathu sokuthi abantu ababephila endulo babekade babantu abembulelwe ukuthi uma uthatha idumbe njengendoda ulumaya kukhona la lizokusiza khona, ngisho isidoda sakho sizoshuba siqine. Idumbe liyimpande kodwa edliwayo uyidle njenganokudla ngesizathu sokuthi emzweni yakho kuzoba khona iqhaza elithile elizolibamba. Mawubuka ubhatata nawo, ubhatata unomsoco kodwa ubhatata uyimpande. Oyidlayo uzothi mawuyidla wena njenganomuntu amasosha emzimbeni wakho ngokwabelungu bese ayakwazi ukuthi akhuthale. Uzokwazi ukuthi uthole umsoco. Kwakuba khona futhi nezinye impande othola ukuthi ezezihlahla ezithile abazothi mabezisebenzisa umuntu uthola ukuthi uzothi umegeze ngayo ngeke abe nalo iphunga. Kodwa impande yadalwa umkhulu womkhulu eyidalela abantu bakhe ukuthi bayoyisebenzisa ukususa iphunga emzimbeni. Impande lengikhuluma ngayo into eyimvelo, isihlahla umkhulu womkhulu wasidala esidalela yena umuntu wakhe ukuthi impande yaso uyoyisebenzisa ukulungisa enye yenkinga emzimbeni wakhe. Kuzoba khona amaXolo ezihlahla ezithile ngokwehlukana kwazo. Uyabona nje mawuthatha uGumtree. uGumtree uyakwazi ukuthi ukuhlambulula isimo sezithunywa zakho. Isihlahla leso esadala umkhulu womkhulu ngokwazi ukuthi amaXolo aso mawuthatha namaqabunga aso uzokwazi ukuthi makukhona into yokucinana emzimbeni wakho ugqume
bese uthola ukuphila. Ilona khambi akudalela lona bekakafika ondlebe zikhanya ilanga nawo abamakhambi lawa abhedayo. Akikho kodwa lapho. Ngikhuluma ngomkhulu womkhulu edala umuntu kanye nemvelo amdalele yona ukuze akwazi ukuthi ayisebenzise imlekelele lapho yena edale khona ukuthi akwazi ukulekeleleka khona. Manje sike sithuke uthola ukuthi ikholwa lizokubona udla impande ethile, impande bese liyakusola ukuthi selithi usebenzisa umuthi. Impande ayiwona umuthi, impande impande nje. Uma ngithatha iboza ngiligcoba ngiliphuza okanye ngichatha akuwona umuthi loyo. Uma kuukuthi wena wazi ukuthi umuthi loyo, cha awazi ngokuyikona, kodwa namhlanje uzokwazi ukuthi makukhulunywa ngomuthi kukhulunywa ngani, njengoba ngisho ngithi umuthi ungcolile, ayikho into engcole njenganomuthi. Ngenkathi ke manje bafowethu umkhulu omkhulu ekudala konke lokho wayedalela thina ngokubona. Yabona ngesikhathi sendulo ama roll on ayengekho, nakuba sikhula thina besazi ukuthi umuntu onukelwa yikhwapha kusho ukuthi akagqumi, ngoba mawugquma ikhwapha likwazi ukuthi unuke, ngoba kukhona imithi yokugquma ozothi mawuyisebenzisa ixoshe yonke into eyiphunga emzimbeni wakho neukungcola, ozothi mawujuluka ugcina usunuka. Asibuyeke bafowethu nodadewethu size kumuthi ukuthi makukhulunywa ngomuthi kukhulunywa ngani. Njengoba sengichazile ukuthi impande ayinankinga, impande uma uzoyisebenzisa iyona uzokhumbula ukuthi uma uzosebenzisa isiqungwa sisusa amathunzi kumuntu. Uma usebenzisa isiqungwa awusebenzisi lento ewutshani, kodwa uthatha impande yaso kube iyona oyigcobayo uyisebenzise, ngoba umkhulu womkhulu yinto awayekade esidalele yona leyo. Ngisho ikholwa akunankinga malisebenzisa isiqungo, ikholwa alinankinga malisebenzisa impande, kodwa kubalekile ukuthi libuyele khona esontweni, ligcina imithetho yakhona esontweni, liphumele obala ukuthi ngike ngasebenzisa impande esontweni. Into engafunakala umuthi, hayi impande namakhambi namagxolo. Impande namakhambi namagxolo ikholwa liyakwazi ukuthi likusebenzise lokho lingabi nankinga, ngoba yinto edalwe umkhulu womkhulu. Ingakho ngithe ngenza isibonelo ngedumbe nezambane nobhatata, ukuthi lezo zinto uma ubuka izihlahla zako ngaphansi kukhona ubhatata oyimpande obambe lesihlahla, kukhona izambane eliyimpande elibambe lesihlahla. Kodwa umuntu mekumaya lokho kunomsoco othile, ngoba umkhulu omkhulu yona into ayidala ukuthi lezo mpande lezo izona ezokwazi ukuthi umuntu zimnikeze umsoco. Obheka ngoba yonke into ephuma phansi enhlabathini ifika ibe into enkulu emzimbeni womuntu, ingoba umuntu medalwa wadalwa wahlobana nenhlabathi. Amanzi aqhuma phansi enhlabathini, umuntu mewaphuzile aba ukuphila kuyena. Yonke into ethema itshalwa phansi yaphuma enhlabathini, umuntu meyimaya iba nomsoco emzimbeni wakhe, ngoba umkhulu womkhulu wathu mesidala wasidalela zona izinto ezifana nazo impande ezisuka phansi enhlabathini. Mawubuka amakhambi amaningi nakuba amanye awo singasebenzisi izimpande zawo, kodwa asuka phansi enhlabathini, aqhume phansi enhlabathini. Iboza liqhuma phansi enhlabathini isihlahla sakhona, bese sisebenzisa amaqabunga. Izithelo isihlahla sakhona sibalanse phansi ngempande, bese sidle zona izithelo. Nayi into umkhulu omkhulu angayifuni, umuthi. Yini umuthi? Uma usuzothatha impande ethile usuzoyihlanganisa namafutha omuntu, usuzoyihlanganisa namafutha esilwane ukwenza into ethile, umuthi ke lona. Umuthi yinto engeyona imvelo kamkhulu womkhulu, yinto ewumkhuba wabantu. Mawufika kwimpunga yesintu ugula, bese impunga yesintu ikunikeze iboza ilihlanganise nesiqungwa bese ithi hamba uyogeza kuwona umuthi lo, ngoba ngithathe izinto eziyimvelo ngazihlanganisa. Kodwa uma sengizothatha imvelo ngihlanganise namafutha athile kuphuma umuthi lapho. Ingakho ke ngisho ushembe ethi kuyicala, kuyisono ukuphatha umuthi ngesandla sakho uyikholwa, uyofana nokufa, ngoba umuthi uthakwa namafutha ezilwane.
ezothi uma sesizithakiwe namafutha ezilwane uhlanganisa lemvelo bese leso silwane siyavuka. Uzokhumbula ukuthi kukhona impande ezingenankinga ekuthiwa wovuka. Kodwa uma kwathatha amafutha ebhubesi wahlanganisa nawo uzobe sekuvuka ibhubesi. Uyabona wena manje ukuthi lento eyenzayo sewenza into ewumkhuba. Impande mase uyithake namafutha ezilwane wayithaka namafutha abantu njalo njalo izicubu zabantu enhlabathini zamathuna sekuumuthi ke loyo. Iyona ke lento ekuthiwa ayifunakali uma umuntu ophilayo phansi komthunzi welanga. Noma ngaze kuthiwe leyo nto yenza umsebenzi omkhulu kangakanani kodwa okwazi ukuthi kuyicala ukuyisebenzisa ethongweni lakho, kuyicala ukuyisebenzisa naphambi kukaMkhulu womkhulu. Iyona ke lento bafowethu eyenza ukuthi abantu abaningi uma bebuza ukuthi kusho kanjani ukuthi kuyisono ukuphatha umuthi ngesandla sakho yikho. Makukhulunywa ngomuthi kukhulunywa ngento enjalo, akukhulunywa ngento eyimvelo eyamakhambi. Ngoba omunye umuntu ukadideke uthola ukuthi uzoza kumina ngeimpunga yesintu, athi impunga yesintu induku yami ayivuki. Ngenze njalo ngithi mina hamba uye lapha kumkhize, hambe kumlapha akunikeze imbiza. Bese athi impunga yesintu ngiyalela kanjani umuntu ophethe umuthi? Imbiza ayiwona umuthi ngoba awekho amafutha athile afakiwe kuyona. Kodwa imbiza kuthathwe amakhambi esintu awayekade evele edaliwe ukuthi umuntu ayomlekelela. Hayi bafowethu, angingawagqeqa amagula ngoba angimuki. Uma kuukuthi mhlawumbe ukhona umbuzo nawo kule nkulumo bekade siyikhuluma, ngibhalele khona la kuma comment section ubuze. Uma kuukuthi futhi niyazifisa ukuzithola incwadi zethu siyimpunga yesintu, ikhona incwadi esihloko sithi sithini isintu, amava ahlabahlosile, uyokhuluza ukhokhobe kanye nendlela yesintu. Uma ukuthi uyafisa sikuchushise kwezinye zezinto, ungakwazi ukuthi ufike emphelandaba uze sizohlala phansi sixoxe njengoba nawo lo mfanekiso oqoshiwe siudonsa sikhona esigodlweni esikhulu samakhehla bofuze emphelandaba. Ngiyacela ukuthi ke niqhubeke bafowethu nodadewethu ni subscribe kwi channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Ngangicelile ukuthi ngiyacela bafowethu nisithengele ama mic. Angibonge kakhulu nakulabo abathe baphonza esivivaneni. Sesikwazile ukuthi siwathenge ama mic kodwa sisashoda ngeyodwa. Ngiyacela ke nawe onothando nofisayo ukubona umsebenzi wempunga yesintu ukhula, ufisa ukubona impunga yesintu ithi mayikhuluma kuzwakala yona yodwa kungazwakala amatekisi lawa adlulayo. Ngiyacela bafowethu ukuthi niseseke nisixhase bafowethu ngaloko esisuke sikucela ngoba nathi sinalo uthando lokuthi simlekelele. Asifuni yona imali kodwa uma nje uzokwazi ukuthi usithengele, mawungeke futhi ukwazi ukuthi usithengele, uyakwazi ukuthi uphonse ngaloko ozophonsa ngako, thina sobe sesikuthenga lokho ukubone sesikusebenzisa. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe kwi channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga.